Uyabo lento yokushelana ku Facebook. Hey. Ave udoti leyo nto. Mina nginitshela inxushunxushe eyenzeka mina ngishelwa ku Facebook. Engokuzwa ikhona. Uyayazi mix up into ongayazi. Hey, aniyeke ukushelana ko-Facebook, WhatsApp, Instagram. Ngani nginitsheleke mina ukuthi kwenzakalani. Awubukeke okwenzeka. U-like, usubscribe, ushare wena lapho. Ya, size ke sihlangane finally. Yeah, finally. Ya. Yeah. Ya ne? Ya ne? Ngazi bengithi uzofika ngemoto yakho. Eish. Yazi nawe umuhle ku-Facebook and umpofu. Kodwa bese kubona live. Wenza amasimba. Qonda ukuthini ngale nkulumo yakho wena? Cha, ngichaza ukuthi umuhle ku-Facebook and umpofu. Kodwa bese kubona live, hayi ngeke hayi. Hayi, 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 hayi. Mfethu, wenzana nentombi yami? Oh, intombi yakho le bese. Intombi yami lena dog. Ay sorry be sorry. Kodwa nawe sengazilwele le nto embi kanje. Hawu. Uthi intombi yami yimbi. Uzuyamemeza nje umemezela le nto le nto. Lalela mfana wami imali akho into ekuphathele yona. Oh, ngiphatheleni? Wena manje savwenzani isilima wena? Hawu ngiyenzeni manje? Wena wangithembisa ukuthi uzofika ekhaya. Cabanga ke ke ngase ngibhala amashidi amamhlophe ngelahle ngathi relay wena lutho ukufika. Uyajwayela lo. Ima, ima, wenzani? Indaba ungibambe ungibambe mina bese ngimshaya kodwa yena umbamba ngeke ngingishaya. Ukuthi ubani owenzeni akunandaba nalokho. Cela ushone le bra. Nawe shona le, hlala kuphi? Shona le. Nami ngishona le. Mlandele phela, hawu. Uzobona emadoda ayipheli mfana wami. Ima, ima, ima. Ngizothi uma isigama lakho uMandisa. Ya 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 uMandisa igama lami. Hawu buka, mina nguthabisa. Abanye bangazi ngesigoro. Ekhe indoda esingile. Ekhe isonke ngalo nyamalala. Hawu ngazi mungajabula nje ngenza igore egoreni. Cela ube ngowami phela mama. Wena ngenza igore egoreni. Ngiyakucelela bandla. Sanibona. Ninjani? Siyaphila njani? Ngoba futhi bengicela nje ningiphe u-2 rand kuphela. Asinawo 2 rand. Ngisho kuthiwa nje besinawo. Bo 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 bo. Ngiyazi ukuthi uzothini. Lalela-ke sisi, yabo ama-drugs awona nje u-2 rand. Futhi kuya wena uyaba nawo u-10 rand ukuthi uthenge ama-pads. Kodwa awunawo u-2 rand kuphela. Yini leyo? Futhi wena-ke sigora nje. Yabo nje ungaka nje uyikakapani. Yabona next month uzobe umzwa iphani ungaphansi kumina kutshela uzozaca uphele. Uthini? Yamazi lo yilapho. Azokujwayela kabi wena. Jwayela nakabi lokho. Asivele siyenze lento ngoba uyangifuna nami ngiyakufuna. Hayibo, uzongijwayela kabi la wena. Yini enziwayo? Hayibo, nali ibhadi lami bo, nali iphara bo. Oh, imini iphara. Hayibo. Uyafuna ukubona iphara? Hawu bafethu. Kanti kunjani nje eThekwini?